Intathelelanga umthobisi Jobe Sithole usethola ukugxekwa ngokushutha kube kuqhuma isililo ngaphakathi kubo kaSicebi. Asikubingelele sikwamukele kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo ngabe umusha siyacela wenza ubulungiswa uchiphize usubscribe button. Umthobisi Sithole intathelelanga esimkantshubovu usethola ukugxekwa enkundleni zokuxhumana emva kwevideo ayishuthile lapho bebika khona bukhoma ekubo kaSicebi phansi le eMsinga. Njengoba nje iqhawe liguqile kule video kuzwakala umndeni wakaSicebi ngempela udumele abanye bekhihla isililo kunomunyu kunzima. Abantu einkundleni zokuxhumana bayazwela kakhulu ngale video eyenziwe uJobe, kanti abanye bathi uJobe umsebenzi wakhe lo bekumele ayenze le video. Kodwa na kanjani ke ngaphandle kokukhuluma kakhulu nansi le video zizwele. Nansi intathelelanga umthobisi Sithole obika bukhoma okaSicebi inkosi emagcokama phansi eMsinga esigodini emachunwini. Nansi video zizwele. Sibingelele kuphi nakuphi la nikhona emakhaya. Igama lami umthobisi ngaSithole. Njengamanje sila eMsinga emachunwini endaweni yakaKopi ngaphandle komuzi wakubo kaSicebi inkosi amagcokama umculo kaMaskandi. Isimo sibi kakhulu ke ekhaya njoba nje nibona kusekhona abafika njengamanje abantu bazokhansana nomndeni nasekhaya sebeqalile bayalungisa lapha nalapha. Okuqaphelekile ukuthi umndeni kusenzima njengamanje ukuthi ukhulume njengoba usashaqekile. Ubaba omncane wakhe umhlayifani uchaze nje ke indlela inhliziyo zabo ithinteke ngakhona, washo ukuthi cha kusenzima ngempela kwamanje. Kodwa ke umndeni usoqalile ke uyahlangana uyabonisana ngenhlelo ke kusuka manje kuya phambili. Bathe ke ngoLwesithathu bazobe sebekwazi nokukhipha ke statement ezobe sicacisa ukuthi ke mhlambe kuzofihlwa nini. Ilokho ke okukhona njengamanje. Sibonge kakhulu.